Umuntu oshesha ukusukela umoya. Okay baba, mina nginenkinga la. Nginenkinga ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi njengamanje basifaka eindabeni zomastende. Masifaka eindabeni zomastende kunabafundi abangazange beyisayine lezi zinto, kunabafundi abayisayinile. Kodwa imali yethu njengamanje, imali ka NSFAS ingena ifana, eka transport ifane, accommodation ifane. Njengamanje kunabafundi abathola 150, kunabafundi abathola 600, kunabafundi abathola 3000. Mina ngibuza ukuthi le mali yonke ishonaphi. Because mangabe ungazange uze ufake ungasayinanga ukuthi ufuna ukuhlala kuma stand. Ishonaphi imali yomfundi? Yipi le mali esiwa kuma stand umfundi engasayinanga? Enokwesibili, kungani imali ka transport nemali accommodation igcina isifana? Njenga lo mfundi othola 150. Ngifuna ukwazi ukuthi mangabe 100 rand ngifuna ukwazi ukuthi lo mfundi uzodlani. Njengamanje kunabafundi abaphuma emakhaya, asiphuma emakhaya afanayo. Mawuphuma saphuma emakhaya afanayo. Umfundi udinga irent, udinga ukudla. Umfundi udinga into zokugqoka. Uzogqoka lo mfundi. Le imali njengoba singafani, ayikazi imali ye-NSFAS ithiwa ayifani. Iyaqala kulonyaka ithiwa ayifani. Ishone ephi yonke leyo mali ngoba phela kumele mangabe kuthiwa usucreditiwe usiwa kulo mastende lo umsayinele kumele imali yakho ifane. Makuthiwa uthwena usayinanga uhlalela uyayirentela, imali yethu kumele ibuye yonke kithi. Imali ye-transport kumele kube imali efanayo. Leyo mali ayikho imali emajuba nje this year ayikho imali efanile. Kunabafundi abahola 500, omunye uhola 600, omunye uhola 2000. Kwenzakalani? Asiyazi lento. Kumele senze njani? Waye bekumele besifundisele singabafundi. Mana leyo ukuthi kuthiwa ngishawo minister ayikhona nani? Ayikho nje bengikhona ke leyo ngizoyiphawula. Bengisemnyango uminister ephuma. Uminister uphumile bese umshanja uminister ekaqwa amaphoyisa ngapha nangapha. Uminister uthe mayiphuma kunephoyisa elisemuva eliphosa ibhomu emva kwakhe. Kukhona ivideo futhi. Abafundi akade beboshiwe baboshola into bengayazi bawiswe lelo bhomu bacosha phansi bafaka evenini. Bengikhona lapho. And this imajubu besishunqa zona. Ushunqa lamabhomu la ade phoswa iminister nje ayishaya besingaphethe zadila besingaphethe lutho. Thina besiyifunela uminister ezositshela ukuthi kwenzakala ngemali yethu. Ngoba silambile emkhashweni. Bese simshaye bese lesimenzele lokho besifuna kuchazela. Mana ngoba iqiniso lihle inhloso yethu sisonke manje ukuthi sikhiphela amasela lawo. Ukuthi sikhiphela amasela ANC. Singama college nama university sonke sihlangene. Yebo Nkosi yami. So nina niyabona mhlawumbe ukubaleka ukuthi uminister kufanele aqhubeke nokudla imali. Mhlawumbe nje ngokuba kwenu. Mina nje ngokungasabi ngicela kuyichaza lento. Uminister nje naye akanalo iqiniso. Futhi naye umdibimuli labathiwe badla imali yethu. Thina sinobufakazi obuchaza ukuthi kunabantu abadla imali zethu ama college esitholile. Ngabe asili kanje kuba sitholanga. Sinobufakazi obuchazayo. Ubufakazi phela bugcwelwe mama mawuzongenela i150 ekube nadukathi ungenelwa i2000 ishone. Okay baba ngicela ukuyichaza lento. Kune split esavela esichaza ukuthi umfundi uno 41000 ngonyaka. Kwathiwa umfundi what times 10? Umfundi which means uhola 4100. Sibuza ukuthi imali yomfundi ishona ngoba le mali masiqedwe masesisebenza bazoyidonsa. Iphi imali yethu? Kulama 150 abasiholela wona. Awani. Sihola 150.